Hey, one important thing mfethu oyishilo lapha kule segment ngayithola ukuthi mfethu singaqatshanisa amantombazane bafethu. Yabo communicator. Angiyithande lento ukuthi ngizwe ukuthi abantu aba close njengawo mfethu uZil noThokozini mfethu baba ngentombazane mfethu mbaze high school laba mfethu. Jike baxatshanise intombazane bafethu. Could be anything mfethu. Kodwa mozothi imali mfethu ngixabanela imali hayi ngezwa ke lapho ngiyaphamisa bafethu. So khona okunye mfethu engasuza nazo ezomjola kathi zilaba. Khona okunye mfethu idrama mfethu umjola ekakhahlaza mfethu. Mina kade zinetha le mina. Hayi mfana ngathi wena vele mfethu hayi. Zinethile. Yini enye idrama nje akakuvelele akehlelo washo ukuthi yabo manje lento yomjola ngicabanga kabili.